DJ. Salmanan. Ninjani. Angimnandi. Are akti jangan. Ari Rona. Ari sama Irona. Ani soga. Ari sama Irona. Jangan sama ngumbalizawe. I'm an actress. Ngi-acta ngilumsindisa ngiyacula futhi so this is like my first performance. Uyazi uking ngiyafuna. Uyabuya sishaye inamba yokugcina. Yeah. Namsango actor neza. So inamba engakaphumulezi ngoba yinina. Sinenzela ukumusa nothando ngoba siyalithanda. Ingakho siyikhipha ngoba sithanda nina.